Namuhla-ke ngizokhuluma ngendaba yedlozi nalento ekuthiwa i-woman on top. Ngokwasedlozini, there's nothing called woman on top. Iyichilo kini nobabili eniyenzayo, kungaba ilo wesilisa okuzogitshelwa phezu kwakhe, kube yilo wesifazane ozogibela phezu kowesilisa. Mind you, intombazane ngokwesintu noma ngokwedlozi ayisondeli empephweni kangakanani-ke esezogibela phezu kwelinye idlozi la komunye umuzi. Umuntu onecala elikhulu uye lo wesilisa ovuma ukugibeza intombazane, yena uvumela ukuthi igibele phezu kwedlozi layo. Nalo futhi ngoba nayo intombazane inalo idlozi, nalo liyayilwisa ukuthi ihambe igibela amadlozi abantu noma ithatha idlozi layo iligibeza, noma abadala bakubi bagibeza phezu kwabantu. Angazi-ke le ntombazane ihamba yenza i-woman top kubantu abahlukene ukuthi asemangaki amadlozi esiwapitshizile, ukuthi idlozi layo selinjani ukungcola ihambe ipitshiza amadlozi abantu. Ulaka olukhulu kunalo lonke ilolu lamadlozi ehamba wapitshiza ngoba azohambe ehambe ey'lwele. Awucabange mhlambe nje usegibele usenza ama-woman top awu-4 kubantu abahlukahlukene, shuthi usepitshize idalwa okanye amadlozi abantu angaphezu kweka-4, ngoba phela amadlozi abantu alilodwa liba yinqwaba. Ngiyabona-ke uma sikhuluma ngokwethongo, shuthi usepitshiza amadlozi amangaka. Lolu laka uma ngabe lubuya back kuzokwenzakalani ngempilo yakhe nabantu abasondelene naye. Ngokwedlozi, i-woman on top icala elibomvu futhi elibucayi, ayilokothwa nje nangebhadi. Angiqondile ukwakha i-debate. Bengixwayisa-ke abantu, ngiyacabanga ukuthi sisi ohamba ugibela amadlozi abantu uthi wenza i-woman on top ugcinile namhlanje ngawuphinde uyenze leyo nto. Nawe bhuti ohamba upitshizisa idlozi lakho uhamba upitshizisa amadlozi akho nabantu besifazane abahamba namadlozi abo. Kahle kahle nje singakusho sikucacise nje ukuthi inkulu impi obhekene nayo wena, ngoba uzofika uliswe yila madlozi abantu ney'dalwa zabantu, uhambe uy'pitshiza uphinde ulwise ilezi zakini iy'dalwa namadlozi akini, uhambe uwagibeza phezu kwamadlozi abantu ongawazi noma angcolile noma angcolile. I-most yabantu besifazane abenza i-woman top, the fact is that most of them, they are not successful, ngaphandle uma imfice ewumsindiso. Siyabonga.